Amalungu e-MK angu-58 azofungiswa ngoLwesibili emhlanganweni wePhalamende likazwelonke. IPhalamende liqinisekisile ukuthi amalungu angu-58 e-MK azofungiswa ngoLwesibili. Ithi lokhu kwenzelwa ukuhambisana noMthethosisekelo ogunyaza ukuthi ngaphambi kokuba amalungu ePhalamende aqale ukwenza imisebenzi yawo kufanele afunge ukwethembeka kweRiphabhulikhi kanye nokuthobeka kuMthethosisekelo. Ukufungiswa kuyokwenganyelwa yiJaji Elikhulu noma ijaji eliqokwe nguMengameli. IPhalamende lithi lithole amagama ezengezo angu-21 ku-MK. Okhulumela iPhalamende, uMnumzane Moloto Mothapo, uchaze kabanzi ngohlelo. Ngokuhambisana nezinhlinzeko zomthetho, amaqembu ezepolitiki angengeza noma avale izikhala ezingase zibe khona ohlwini lwabazongenela ukhetho ngaphambi kokufungiswa kokuqala ngemuva kokhetho. Lokhu kuqinisekisa ukuthi zonke izihlalo eziqokiwe ziyagcwaliswa nokuthi amaqembu amelwe ngokugcwele. IPhalamende lithole inkomba evela kwiqembu le-MK mayelana nokwengezwa kohlu lwabazongenela ukhetho olunamalungu angu-21 esewonke. Zonke izinto ezidingekayo zohambo kanye nezokulala ziyahlelwa ukulungiselela umcimbi wokufungiswa, kusho uMothapo. Asikwazi ukuba udondolo ukusiza i-ANC iqhubeke njengoba yenza phambilini, kusho uZille. I-Democratic Alliance ifuna ukwabelana ngamandla ngokulinganayo kuhulumeni osanda kusungulwa we-National Unity, i-GNU. Unxuse i-African National Congress okuyi-ANC okungelinye lamaqembu asungula i-GNU ukuthi igcine ibhalansi ekubunjweni kwekhabhinethi yesigungu esiphezulu sikazwelonke. Usihlalo we-Federal Council uHelen Zille ukholelwa ukuthi i-ANC kumele ivume ukuthi i-DA ibambisane nabo futhi kumele inikezwe isikhundla esinamandla. Ukusho lokhu njengoba uMengameli Cyril Ramaphosa engakayimemezeli ikhabhinethi yakhe entsha ngenxa yezimfuno zamaqembu ezepolitiki ahlukene. Asikwazi nje ukuba udondolo ukusiza i-ANC iqhubeke njengoba yenze phambilini. Kufanele sikwazi ukuba nomthelela wangempela namandla kuhulumeni ukwenza impilo ibe ngcono kubantu baseNingizimu Afrika, usho kanje. UZille obesakhuluma kakhulu ngezingxoxo ebezivaliwe kusukela kwasungulwa i-GNU ukugcizelele ukuthi iqembu lakhe ngeke lisetshenziswe njengenduku yokweseka i-ANC. Khona manjalo, selokhu kwasungulwa i-GNU, amaqembu amaningi ezepolitiki asayijoyinile i-GNU kanti lawa ahlanganisa Inkatha Freedom Party, iGood Party, Patriotic Alliance, Pan-African Congress, United Democratic Movement, Freedom Front Plus, ne-I-Jamaa. I-Rise Mzansi isanda kufakwa kwi-GNU. Lokhu kuletha u-10 inani eliphelele lamaqembu ajoyinile kuze kube imanje. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.